Twese lobilo belobisa kwecurate lobisa umntu ke phofu mama eduze ngoba sekhona umfoka makhathula siyangena ke ngenxa into bana ke okay yonke ke izicelo ezayo zokuba ke asithethe ngantoni for isonto elizayo nomgabhazi ziyo straight kuye umgabhazi uzobuya nazo ke impendulo inkosi kakhulu siyabulela so singena ke ngokuhlelo lolu elwaqina msebenzi okay siphohle loqina msebenzi ngena kuhlelo izwi lamaciko isigaba ke esingena kusokugcina sohlelo na kanjani ke mhlawumbe salo join siyakwamkela kahle kakhulu si samkela makhomo Molo njani? Ngikhona wethu manje nje uyaphila wena? Hayi ngiyaphila hayi siyazama angiphili njengosheleni namhlanje. No inansika mhlawumbe iweather les umkhuhlane ukhona vele Umkhuhlane ukhona nokuthi angitholanga gift ke ngeValentine. Mhlawumbe yalegulisa Mhlawumbe iyona lento engigulisayo. Kodwa abantu abantu sometimes yazi nje lutho but ke ukhona next year mhlawumbe useza umdla futhi ayikapheli imhla futhi hayi akapheli uyeza no next year siyafana abantolanga ngalo mos antolanga ubana funa athole kodwa vele ithini fanele sithole phela how thina fanele nithenge yo hayi alright siyana ngidamba enkulu izwi lamaciko siphethe iciko ka icikokazi namhlanje kwasazana okay bathi princess yabona amagama amakhulu ke lawa ahlonishwayo kakhulu one futhi princess ay ngibingelele abalaleli bezwe Mzansi siphinda wangena futhi umakhomo kulolu hlelo lamaciko namacikokazi namhlanje siniphathele uMiss Bhinca. Miss Bhinca sibajwayela abanye omiss kodwa hayi besingamjwayele lo okuthiwa uMiss Bhinca. Okay ayizoke ngizwe hayi angizoke ngizwe siyakwamukela nombuso Ntombela kwezwe Mzansi ungabingelele usondeza imic yakho nje usondeza imic yakho le ize kuwe straight emlomeni ungayisabi khululeka Sanibonani balaleli emakhaya nikhuluma nentokazi uNombuso wakwaNtobela. Ntobela Yebo. Umahlobo uMampangazethu Sobahle udadethu oqhamuka lapha endaweni yaseNanda eMatekwe. uMiss Bhinca. Yebo ngaloyo. Ungasithatha nje usibeke ukuthi ngabe yini uMiss Bhinca ngoba sibajwayele laba abanye omisi abenzakalayo endaweni kodwa asijwayele lokuthiwa kukhona uMiss Bhinca. uMiss Bhinca ilapho khona abantu besifazane beveza ubuzwe babo beveza isintu sabo ila khona siqhakambisa noma sifuna ukubuyisela izinto emasisweni okuveza ubunature bethu ukuthi amabhinca nawo asakhona asaphila sangabantu njengoba singakaze size kuthiwa khona uMiss Bhinca before lo ubuyi first annual so ngamanye amazwi niveza ubuhle bendalo. Yebo ubuhle bendalo. ubuhle bendalo so yabona pha kubhaliwe Miss and Mr. ukhona usho ukhona uMr. Kwaba nephutha elincane uMr. wathi hayi mina ngisacela ukulokho njani ungabi khona uyabona kwenzeka iphutha kwaba khona uMiss phela. Okay mhlambe kuhamba nesikhathi uzoba khona usabhizi khona usabhizi hayi ngabe busy ke isikhathi siyahamba njalo alright mhlambe ke masibheka uMiss Bhinca ingabe abantu abanjani efuneke bangene ngiyakubona so masithetha ngoMiss South Africa sithetha ngoMiss banibani Miss kuba no size othile makhomo ongazi abadle abantu mhlambe kwenzeka zeziphi izinto hayi inene okay abantu abanjani mhlambe usolumnyama ingaphi awuchazele umuntu ozokwazi ukungenela uMiss Bhinca umuntu uzondele nje apha
Okay. Umuntu ozokwazi ukungenela uMiss Bhinqa umuntu ozokwazi ukuyiqhakambisa ubuzwe bakhe akhathaliseki ukuthi udabuka kuliphi izwe kodwa nje uma uzokwazi ukumela ubhinqa bakho uMiss Bhinqa ungenelwa umuntu onatural ekutheni uma sikuyona i-competition asifaki i-makeup siba nje amabhinqa siba unatural and wafaka friend eye lutho kaswafaki nhlobo kusho nenzipho lutho asifaki siba nje mase unxiba mhlambi unxiba nje mawungixhosa unxiba isixhosa mawuzunxiba isiZulu injalo nje yeah mawuspade unxiba ispade injalo okay so mhlambi ke ne age any kid into okay from 10 years up to 30 or mhlambi sibeke lapha sithombeni njengoba kuyi second annually kushintshe kakhulu kune princess ama-teens then bese kuba ama-seniors ama-teens aqala ku-5 years to 12 years then ama-teens aqala ku-13 years to 17 years then ama-seniors aqala ku-18 years to 25 years so kahle kahle kuvumelekile ukuthi bonke nje labantu nje bavumelekile ukuthi bengene uMiss Ibhinqa KZN uqhakambisa ubuzwe bakho okay mhlambi ke hey ngiyangibone Amanda mabe mhlambi ubona oMiss bani Miss ngeke bathi isakhiwo ufuna wakheke kahle wakheke kahle ngifuna ukuchecka khona lapho una lawa ngeideya kanjani funeke ngesilungu thina even height mhlambi neyibheka ukuthi okay sifuna umuntu omngaka yeah kwi-height akaze kwaba sagxila kakhulu kuyona i-height but ngathi nje ungaba mude ukuze uzosurvive kule industry modeling yeah ngathi ungaba mude but ke mangabe seniphaya funeke sihlonza kanjani mangabe ugqoke kahle usimele kahle kakhulu isizwe sakho sikhetha kanjani siyavota mhlawumbe senza kanjani kuba khona la khona xa kuvotwa khona ku Facebook yebo naku YouTube mengaphosisi also naku TikTok qale kuvotwe lapho xa sibona ukuthi kuzohamba kanjani miqhubeka ngaphambili then mase kuba khona amajaji la khona esekhetha khona kuya ngendlela ogqoka ngayo i-confidence onayo ne-speech osidelivayo kubantu ukuthi yini le wena othi uzoyishintsha uma usungenelile uMiss Bhinqa yini le othi wena uzoyiveza njengoMiss Bhinqa omusha okay hayi ndiyeva ama-comment kahle ndiyanazi-ke nabantu besifazane indaba ethinta i-weight so ngeke kuqhamuke lo mdala waka-Omo aqhamuke kolokhona ngamazi so mhlawumbe i-weight niyayibheka mhlawumbe ku-weight kuye kuthiwa u-medium no-small medium hayi ulathi nizile nje sengalunga kodwa angiboni hayi ngalunga uMiss Bhinqa uyangibona nje ngiyibhinqa vele hayi wena wazalwa uyibhinqa vele wena akukho la ngalunga khona akukho la ngalunga khona ingabe yini umehluko phakathi kwalabo Miss esibajwayele noMiss Bhinqa uMiss Bhinqa ngoba uyazisho nje ibhinqa kumele ube yibhinqa kumele ube yibhinqa Nkosi yami siyabhinqa nje Nkosi yami ungasabi nje ugqoka imvunulo yakho uhambe ngayo kula amanye ama-pageants ukubona ukuthi babuye beyifake imvunulo kodwa abayifaki kuwo wonke ama-stages kanti uMiss Ibhinqa ekuqaleni kuze kufike ekugcineni kumele ube traditional ukhombise ubuzwe bakho hayi kanye hayi kabili but kathathu Hlasimbe ukuthi ngibone kulabo abanye omisi uma usuMiss kunendlela okumele uyiphathe ngayo ingabe mawusuMiss Bhinqa ikhona yini indlela ekumele uyiphathe ngayo eqinisweni ikhona sesami engakusho nje ukuthi kumele uyihloniphe kumele uyilimithe ezintweni ezenziwa yizwe lonke
kumele indlela oyiphatha ngayo ukhombise laba abafisa ukuba njengawo ukuthi uma usuyilento abafuna ukuthi ube yiyona ugqoka kanjani, uhamba kanjani, ukhuluma kanjani nabantu. Akusizo zonke iy'ndawo kumele uzihambe njengoMiss Ibhinca. Kakhulukazi engiye ngigcizelele ukuthi kuba kuhle kakhulu uma uzohamba lezi ndawo lezi zomhlolo, ikakhulukazi ngoba laphayana ufike uthole iyalo kogogo. Kuke kwenzeke kuthiwa kune-men's conference, kodwa i-women's conference asiyitholi kalula kanjalo ngoba angazi kanjani but itholwa yilabo abahamba indlela ehanjwa zintombi. So ukuyiphatha nesithunzi, abantu mebebona wena obvious bazobona abazali bakho ukuthi abazali bakho ba-representa nguwe. So kubalulekile ukuyigcina nokuyiphatha kahle nokuhlonipha isithunzi sakho, Nkosi yami. Kuyazwakala. Kuthiwe indlela eyempumelelweni inzima. Ingabe zikhona yini iy'ngqinamba oke wahlangabezana nazo before ube uMiss Ibhinca, and wayinqoba kanjani lezo y'ngqinamba? Engingakusho ukuthi ayaba khona ama-difficulties kule industry, kakhulukazi nje uma umuntu wesifazane. Kunezinye iy'ndawo ongakwazi ukungenela kalula kanjalo, ekudingeka ukuthi mhlampe ubribe umuntu noma umthembise ukuthi ukuze uzokhona ukungena endaweni ewukuthi. Engingakusho ukuthi njengongibona nje mina ngigqoka iy'buko zamehlo, kodwa uma ngifika kwi-pageant, i-pageant ithi ayifuni iy'buko zamehlo, enye ayisho ukuthi iyayidinga iy'buko zamehlo. Kwenye i-pageant ngathola ukuphoxeka kakhulu, sengihambile ibanga elikhulu ngaphoxeka phambili, sekumele amajaji ejaje athi iy'buko sacela sithi uyibeke eceleni, ekubeni imiyalelo yayingashongo ukuthi iy'buko siyayifaka noma siyifake. Ngayithola sengidisqualifya kwi-pageant engangiyingenelile before ngize ngenele uMiss Ibhinca. Nalokhu ukuthi i-support oyithola ekhaya ebanganini iyakunikeza umfu ukuthi uqhubeke nendlela le obuyiqalile, ngoba phela angiyiqalanga nami ngingathandi, ngayiqala ngithanda, nginentshisekelo yokuthi ngizofika la ngifuna ukuya khona. Engingakusho ukuthi ngisacela bandla abazali besisapothe, omakhelwane, ihlobo, abangani, Nkosi yami sayicela i-support ngalapho kuye kufike la khona isikhathi sengibona khona ukuthi ngiyaphela amandla la, kodwa ngazi ukuthi ngizokhuluma noba, ngoba esikhathi samanje umuntu uma ukhuluma naye sometimes uba inhlekisa kuyena ngoba nakho wena uyitshela ukuthi uyazi. Alright, kuyavakala. Sometimes ke njengebesho Makhomo, nihlala nama-victim, kakhulukazi mangabe udinga usizo, umuntu uyabona ngale yena ukuthi okay, in return kufuneke kube khona into ayizuzayo naye akusize. Mhlambe njengabantu besifazane Makhomo, nisangisaxona ngestori sakho ukuthi bakhona somathuba apha ngaphandle abahlele befisa ukudestroy impilo zabantu, kodwa ngendlela ongakubona uba iya-destroy impilo. Mhlawumbe angizwa ukuthi yibeka kanjani. Ungathini khonapho? Engingakusho ukuthi seke bazama abanye ukuthi beyi-destroy legend le ngithi ngiyayithatha, kwaba yikhona ukuthi nguMiss Ibhinca. Ngiyakhumbula ukuthi nguMiss Ibhinca ngizothula noma ngabe kuthiwa uyakwenza uyakusho, noma mekwenzile angeke ngithule, uma ekushilo ngizothula. Nje kunabantu engeke ngithi mhlampe mase ngibona ukuthi akungihambeli kahle ngibuze kwabadala ukuthi mase kunje kwenzakala kanjani. KunoMiss Magalela udlala lapha kwaMashu, uthisha wami owayengifundisa lapha e-creative art e-KCAP. Uyena nje umuntu owangigqugquzela kakhulu, Nkosi yami, njengoba ngilana kuye ukuthi mhlawumbe la sengibona khona ukuthi sengiyaphelelwa amandla, i-confidence sometimes nami ibuye ishonele ethi nje igwinye mntanami, shona la kumele ushone khona. Kuba nzima kakhulu uma ungenayo umuntu omthembayo ukuthi ungakhuluma naye. Okunye nje nokunye ukuthi nje sayidinga i-support, siyadinga ukukhuluma futhi.
Alright. Mhlawumbe ke uma ubheka le ndima le yekumodela zathi nobuhle Yeah. izwa ngandlela eziningi kakhulu. Uyibona injani? Uyibona ikhula uyibona engathi izinga liyehla mhlawumbe kungenziwa njani isupport kubantu o mhlawumbe uyibona injani? Ngiyibona ikhula engingakusho ukuthi khona ontanga bami asebeyicreatele bona awaba ama-patrons nami bangenza ukuthi ngibone ngelinye isu ukuthi hayibona nami ngingakwenza lokho iyakhula iyakhula kwayinami nje ngiyibona ngikude kule industry ngiyona njengamanje ngiyibona hlobo ezinyengikhomba lapha yakumi South Africa ngiyila. Alright, yeah. So bengiyalapho futhi impela ke mhlawumbe mobheka ekuhlaleni mhlawumbe ubusho isihlobo abangani ifamily wonke umuntu uyayicela isupport injani support ke kuwena ke nje kwinto yenzayo thola ukuthi wena udaliwe phela uNkulunkulu awuzikhethelanga ukuba nje kodwa isupport injani ebantwini Engakusho ukuthi iqala lapha ekhaya isupport ngiyayithola kwabazali bami ngiyayithola kubhuti bami ngiyayithola kosisi bami nabangani bami ngiyayithola kubona nothisha wami uMiss Magalela Nkosi yami uyena nje Nkosi yami owangifaka egiyeni ngayibona nami ngumuntu lo ngitshela ukuthi ngizoba uyena kusasa ngiyayithola kakhulu isupport lapho nakubona othisha bami Nkosi yami ngiyayithola isupport koyokuthi la khona sengibona khona ukuthi okay ngiyafuna ukuyingenela le pageant manje inkinga ngishawa mhlambe imali noma ngishawa impahla zokugqoka ngisho ukuthi ngiyafisa ngelinye ilanga uNkulunkulu angiphi isibini sokuthi ngicele kwabasebephambili kunami kule industry ngisacela ningisize because ngiyafisa ukubacela ukuthi bengisize kodwa nginalento yokuthi ngiyasaba kanti uMiss Magalela wathi ungasabi shona khona ukusaba kube eceleni. Okay, mhlawumbe sike sibone impilo zokuxhumana sizwe indabeni sibone ngiphi kholento yama agent kholento yama agent thola ukuthi mhlawumbe kuthiwa wena ezinombuso Ntobela sifuneke sifuna umuntu ozokhangisa ngengubo ethize aw mhlawumbe uzo advertiser isiphuzo esithile so nina uthola ukuthi ke kufuneke niye kuleyo agent kakhulukazi abantu besifazana sebule ama victim so ubona sefast lapha nomuntu osekhaya onayo onesifiso zokuthi ke mhlamba act dala shashalazi mhlambi umdanso ukukhangisa uprove kanjani ukuthi uyibona kanjani agent eyiyona yona sesayizwa abantu bethatha besiwa kwephi emazweni ngamazwe ekubeni bethenjiswe ukuthi uzothola umsebenzi exactly yeah ni prove kanjani andazi into ndiyothanda lento ndizawungena ni prove kanjani ngingathuse ndisebhanoyini le emazweni madod engingakusho nje ngiqale ngami agency angikaze ngaba nayo and ngiyayisaba iagent yeah okay la bengifunda khona ekhaya multi health center eKCAP yeah kuba umhlongo behlezi esiyala ngawo ama agents kuyenzeka abanye odadewethu bawangenela ama agency kungahambi kahle phambili uma ngasahambi kahle phambili bese benekela izwe lonke ukuthi loya bhuti loya noma loya sisi loya agent ufike wadlala ngami wenza ukuthi nokuthi kanti uma uzothola iagent kuphoqelekile ukuthi ube nommeli okay ube nommeli because amanye ama agents akusayinisa ama contracts uyibonisa usayina icontract nje nakhona awuyifundanga ngoba na ulwazi awunawo sujahe ungena kulomsebenzi lo awukhangisayo kanti akukho right afuna uqamba manga mina angikaze ngibe nayo agency futhi ngiyasaba mhla ngaqala ukuba nayo ngizoqale ngibuze kobaba nakosisi ukuthi kumele ngenze njani ngoba sengiyayibona engathi umsebenzi wami manje siyayidinga le agency le kuye kwenzeke la khona mhlambe kuthiwa mhlambe ku Mr Price noma ka Pelk badinga ama fashion models noma ama models azo advertiser lokhu mase kuthiwa unayi agent mase kuba yikhona ukuthi awunayo thuna iprofile mase kube kuthiwa yebo nginayo thuzo khona ukuyenza lento thiwa show us
yabona kuthiwa show us uyabatshengisa unayo agency awunayo ummeli kodwa wena ukhona wena unawo umsebenzi kuyabonakala kwakho. No, kuyazwakala. Ungathini Hlasimbe kumlaleli ekhaya siyazi ukuthi esikhatsini samanje especially abantu abasha bagxile kakhulu kuyidakamizwa ungayigqugquzela uthini kwintsha? Engingakusho sesami ukuthi kuthiwa mina ke kuthiwa intombi nentombi iphiliswa zinqumo zayo. Bakhona abanyoza kwethu ukuthi mhlambe uhlala naye phansi uyamyala niyakhuluma nje ngoba leader. Oh, okay. Ngiyabheka. Okay. Ukucula ngaqala ukucula esontweni. Ngase ngadlula ubaba nje sometimes ukesho nje ukuthi sacela uqala iculo mhlambe ekhaya isikhuleka. Yeah. Ngizwe nami ukuthi no yazi nangisinawo amahloni odadewethu nabafowethu lapho ngizoqala iculo. Ngiqalo bese ngiqalile ngathi nje ngikwelinye izwe Nkosi yami. Ukucula ngacijwa khona lapha ekhaya Multi Art Center eKCAP lapha kwaMashu ngicijwa uMiss Zawadi Yamungu. I hope bayamazi abantu Nkosi yami. Last week besinaye last week. Besinaye last week, yeah. Yebo ngacijwa yena uMiss Zawadi Yamungu noMandisa uthisha wami khona lapha ekhaya Multi Art Center. Okay. Ngiyakuzwa. Asingene la. Ubunzima obhekana nabo apha ibuphi? Kule industry music ukuthi yabo uzohamba ama audition usuyitshelile ukuthi abona lapha ngizofika lapha asekhona ama audition senziwa ayenziwa ayaba khona usuyitshelile ukuthi yabo lapha ngibe namahloni ngizofika ngibanekele lonke iphimbo lami bethokoze uthi ufike stage ubona amadolo shaker ubona iaudience iningi ungazi ukuthi okay uzoqala kanjani akuculeki Nkosi yami masuqhaqhazela akuculeki ngifuna uqamba manje but wona ama audition siyaqhubeka siyawahamba ngeke sikhathale sesifeze lento esifisayo. All right. Ndiyazi ke mhlambi mangabe wenza into Makhomo kukanzima kakhulu ukuthi into uyenze uwedwa. Definitely for sure bakhona abantu abasuke bekhona obana abantu osebenzisana nabo. Engasho ukuthi okwamanje abekho abantu engisebenzisana nabo but bakhona odadewethu bengifunda nabo esike sihambe nabo siye kwama audition abanye nje sikhuluma nje bako Lion King lapha yana eChina baculela onala oSimba Nkosi yami ngiproud ngose so proud ngabo. Abanye bako America bayacula abanye baculela umlazi gospel choir sehlukahlukene nje sekuthathwe lapha nalapha bakhona abanjengami abangakathathwa but sanali ithemba lokuthi so wesithathwe nathi endaweni lapho nalapho. Mhlawumbe ke lo mkhakha lo Makhomo ukubheka uyadinga ube umuntu othandayo ukufunda and ufunda isikole ungasibalekeli ukuze noma uqhama amagama ezushilo uthi sometimes ngisho sign ungazi bawenzekani ukwazi ukuthi uya kummeli bese ke wathi ukuyibheka na ungamkhuthaza uthini umuntu omjeze ekhaya oyithandayo nayo lo mkhakha lo? Engingakusho nje ukuthi nje njengoba besha abantu abadala imfundo ibalekile, imfundo ayikhulelwa. Kubalekile ukufunda cause sometimes bekuthathe mhlambe eAmerica noma eChina sekudingeka ukuthi lapha yana understand isiChina understand kanjani isiChina Nkosi yami ungafundanga. Kubalekile Nkosi yami ukufunda ingane zakwethu uyabona into eyehlisa ingane amandla okufunda ukuthi isikhatsini samanje kunzima ukuthola imfundo ngathini kunzima ukuthola isikole uma ususiqedile isikole la emabangeni aphezulu baningi odadewethu Nkosi yami ngeke ngisho baphase kahle Nkosi yami bese kuba nzima ukuthi bethole yebo kubalekile ukuthi amandla khona but isikhala asiveli siyacela bandle ngathi nje ama university ngathi enganwetshwa ngathi nje kungaba nje mhlawumbe nje inombuso university. Okay ngiyakuzwa.
Makho. Ungathini kumuntu ofisayo ukuba uMiss Bhinca naye ngelinye ilanga noma ofisayo ukungenela uMiss Bhinca angaqala kuphi? Mhlasimbe usekhaya uyakwazi ukumodela, uyayithanda isintu, imvunulo, kodwa akazi ukuthi kumele aqale kuphi. Uthe bakhona nabesilisa amabhinca? Bakhona kodwa okwamanje abakabi khona. Abakabi khona, bakhona kodwa abakabi khona. Yeah. Basebhizi. Basebhizi. Basabhizi bazoza nje. Umnyaka meqhubeka. Yeah, ungamtshela kanjani nje umlaleli ekhaya ukuthi mawufuna ukungenela lo mkhakha uqala la uye la ukuze ufinyelele la. Okay, mufuna ukungenela uMiss Bhinca kuba khona ama-forms agcwaliswayo. Ayatholakala lapha ekhasini lethu eyasebukhosini media ku Facebook, ku TikTok. Kunenamba futhi esoyisho mase uthe ukuthi uhlelo kuphela mhlambe uyifonela noma uyi-WhatsApp ukuze uzothola imininingwane emikhulu. Okunye ukuthi mhlambe wena lo hleli lapha ekhaya uyafuna ukumodela kodwa futhi uyasaba. Mina ngikhona, ngihlala la eThekwini, Nkosi yami, nguNombuso Ngantobela, and okwamanje ngiyimisele ukuthi ngiyifundise ingane without paying. Bona Nkosi yami ngibafundise without nje ukuthi bengikhokhele, because mina uqala ukumodela ngaqala ngireheza emgwaqeni. Angikaze ngasithola le space ukuthi mhlambe ngiyoreheza endaweni eshelelayo, basi ngaqala ukureheza emgwaqeni. Njalo mengibuye esikoleni ntambama ngiyareheza emgwaqeni, ntambama futhi ngiyangena ngaphakathi kanjalo. Sometimes ngeke ngihambe ngiyoreheza emagroundini. Engingakusho ukuthi angakabi nayo indawo mhlawumbe la khona engathi ngingabafundisela khona, but ekhaya lami Nkosi yami singazama lapho nalapho ukuthi ngibafundise indlela yokukhuluma, indlela yokuhamba, nendlela yokuyiphatha uma ufuna ukungenela uMiss Bhinca. And futhi kumele bekwazi ukuthi uma usungenela uMiss Bhinca kunezinye izinto kumele beyihoxise kuzona, futhi kumele beyinikele ukuthi mhlambe kudingeka umsebenzi wokuthi nokuthi. And okunye futhi kubalekile kakhulu ukuthi kuthiwa khipha onakho uzosiza abanye. Unikele ngonakho njengami nje Nkosi yami, ngokungibona ngimncane ngomzimba, angikhulike emzimbeni Nkosi yami, engithanda engathi ngingathanda ukunikela ngakho ebantwini zimpahla. Angikhuluphali but ngiba mude, eziningi ziba uqops. Sengakwenza lokho. Uyaphezulu nje. Uyaphakama. Ngiyaphezulu, sengakwenza nje ukuthi ngibanekelele ngempahla zokugqoka, nalapho ezikoleni ukudla Nkosi yami, sicela support mhlambe ezitolo, ukuthi mhlambe sicela bandla besiphelezele sobheka ingane ezingenazo izicathulo zesikole, then sikwazi ukuthi sibanikeze izicathulo zesikole. Okay. Mhlasimbe iminyaka iqala eminyakeni emingaki Ungenela uMiss Bhinca? Yes. Iqala 5 years igcina 25. Okay. Inansi i-diet lapho engathi ngenilwe kakhulu kwi-diet. Engingakusho ukuthi indlela Nkosi yami ukudayetha, mina ngidayethi awuma ulalele lapha ekhaya. Angidayethi Nkosi yami, engingakusho ukuthi mina vele angidli isidalwa kakhulu, ngidla kancane, so angikaze ngiyibone la khona sengithi yabona manje ngiyakhuluphala, kumele ngijimeke manje, kodwa ngiyafisa ukukhuluphala ngelinye ilanga. Kodwa yabo ukudayetha Nkosi yami angidayetha, angikaze ngizwe kuthiwa bakhona abadayethayo, kodwa izindlela zokudla kumele ube nazo. But kuba nama kg yathi lefuneka kwaluze mhlambe ke ngibona kulento zini. Okay. Asiqhubeleke phambili Makho. Mhlasimbe ngokuhamba kwesikhathi niyayibona nikhula kuze kube khona uMrs Bhinca. Yebo Nkosi yami, futhi siyacela lapho njengoba ulalele lapho umuntu wesilisa ekhaya, ngiyacela bandla ukuthi uthisha wami usevumile ukuthi uMr Nkosi yami ebe khona ningenelele, because nasekuqaleni wayekhona kwaba yikhona ukuthi abafuni ungenelele noma mhlambe kwakukhona izathu ezithize, but angizazi-ke mina. Yebo Nkosi yami siyabadinga Nkosi yami ukuthi bengenelele, besilekelele mhlambe mesamba sipromota, mesamba ikole sambe nabo, khombisa ukuthi lokho njani.
ahambi yedwa usisi. Bese ngizobuza ukuthi mhlambi yini le engaka azoyibenefita umuntu mangabe ethe mhlambi kwaba uyena uMesibhinqa. iziphi ama opportunity anawo no mhlambi unesambe esikhona esithi hayi ke siyagicabeza uthola Engakusho ukuthi thola wena sesh, wena crown, wena ama gifts, wena ama special rewards ekubalwa khona ukuyopotopotoza umzimba engise uzokuqeda ukhathele lapha yakho uhamba ngama crocs kumele uhambe uye spa uthi nje uthinta umzimba bese utholelwa i-pageant ozoyingenela ngonyaka olandelayo ukuze uqhubeke nendlela yakho. Siyakuqhubekisa la ekhaya. Ngiyithanda makhomo lento ethetha ngayo because iyakwazi ukuthi imnqando umuntu ezintweni ezirong abangagcina sengena kuzo ngenxa yokuthi sewumiss ebhinqa ugcine sowusaba nokuyibandakanya nezinto ezingadonsela amehlo omhlambi uzibona usemaphepheni omhlambi ubona abangani bakusethi wethi wenzani vele so uhlale uselayinini yabo uyakwazi ukuyiphatha kahle. Uyakwazi ukuyiphatha kahle. Makho sesiyangaseyigoqele sekuyiphetheni ingxoxo yethu namhlanje kwizilo mzansi uthola kuhle kule frequency kuna 8.0 namhlanje mhla 17 February 2026 ngolosibini ensukwini ekumhla ka 14 ensukwini nje ikhona nini yakuthola hayi manje lutho ukhona ukutholela nasizwa Lutho Nkosi yami. how lonke apha baby At least ngiyayiflu. awuthole Iflu. hayi yasazi go all right makhomo mhlambi ke ogcizelele mhlambi kuba pages kuma ngabe Facebook ngabe TikTok ngabe kulapho bazonithola khona abantu nezinye zezinto ke enizenzayo nawe uthi mhlawumbe ufuna ukubona straight wena hawu nomuntu ongakhuluphaliyo okhulayo yaphezulu uneminyaka emingaki unjani kanti ngena angene ngepha anibona. Okay, siyatholakala lapha eyasebukhosini media. Eyasebukhosini media. Yebo lapha ku Facebook, also ku TikTok na ku YouTube siyatholakala. Mina kuNombuso Ntobela ngiyatholakala lapha ku TikTok, ku Facebook, na ku Instagram uNombuso Ntobela. Yebo. Okay. Awamba wedwa apha uhamba nobhuti. Yaphela mfethu? Futhi niyaphila. Sikhona mfethu man. Hayi sikhona futhi kodwa ngithi iqeke lithi tudwa intombi yashonza abantu ubhuti wabadoyela phone phela amaseso amakhambe ke SMG bathi imoto enkulu. Ngaza ushishitsha bayela phansi bathunya yabo. Ngiyabingelela. Mfethu anisakikiza ukikiza. Hayi mina hayi uqala ntoni. Okay. But ndivile bangumphathi wakhe usisi, Ngusingumphathi wakhe ngobuso Miss Bhinqa. Uzosawumphathi. Kodwa ke ophambili ngathi umsunguli as a founder of Miss Bhinqa. Okay. Shithi impande kaMiss Bhinqa yimi nomqondo ukuthi bekhona Miss Bhinqa usuka kimi. Shithi makhulunywa ngasebukhosini media kusuke kukhulunywa ngami. Okay. Ngiyamuzwa ke ukuthi bayathola social media yasebukhosini media ukushithi inkampani yami leyo bese ke ikhona futhi i-page futhi la Miss Bhinqa qobo ngqo. Lapho kwazi ukuthi sitholakale khona. Ngokuthi usungule uMiss Bhinqa ohloseni. Indaba ethanda ukuthi ibe indaba kodwa ngizoyinqamula nje. Nginsizwe ekhulele emakhaya kakhulu kwelaseBhulwa. Ndawo naseDonnybrook. Ukhaya wami. Ukhaya wakho makho. Hawu ukhaya wami. Kula ngakhulela khona. Ngalusa khona nje ngafunda khona into yesintu nje ngibala nje ngosintu sikantungu ngingabali mhlawumbe ngama-tribe into esegazini kimi ngiyayithanda kakhulu into yakhona isuka ekutheni nginesiphiwo senkondlo ngicabanga ukuthi nginganawo ngaba nawo umthwenzi la imbongi yasebukhosini ngicabanga uyayikhumbula yeah maningi amaciko bengasakhumbuli so iyasuka lapho lento kaMiss Bhinqa ngokuthi ke
nginentshisekelo njengoba ngiwumuntu ozokhulela emakhaya Yeah. la khona iy'ntombi ney'nsizwa. Mm. Nginentshisekelo yokuthi sibe nendlela lapho khona sikwazi ukuthi siqoqe iy'nsizwa ney'ntombi zibe nendlela yokuphila, sibe nendlela yokuzikhuza, ungangokuthi njengoba sisemphakathini osowuphendukile uney'nto ey'ningi eziyihibe. Intsha engathi ungaba nalento yokuthi ubafundise into ezobenza ukuthi bazikhiphe busy, Yeah, ukuthi yeah. bangene ey'ntweni ezobafaka noma ezobambanana nezinto ezimbi Yeah. ezoba nemiphumela emibi. So uMiss Bhinca usungulwe ngokusuka lapho ukuthi yini engayenza mina njenganeciko ekubuyisela emphakathini. Usebenzisa ubuciko bakho. Yini engingayenza ngokusuka enhlizweni yami ukuthi yini engiyithandayo ngizomsiza ngani omunye umuntu. Okay. Sithi ngiyithanda into enesintu phakathi, yini engingayenza ukuheha abantu abasha ukuthi bayibone lento ukuthi iyaphila. Ngiyithakazela. Ngoba sikhule sinemfundiso besikhula ngazo ukuthi intombi ayikwenzi ukuthi insizwa ayikwenzi ukuthi up until zifike esigabeni sokuthi ibe indoda noma mhlambe igane noma mhlambe igane. Lezo zinto lezo kuyini izinto esifisa ukuthi sisebenze phezukwazo ngelinye ilanga ukuthi sibatholela abantu abanjalo abazofika bazobafundisa phansi kwaMiss Bhinca ukuthi uma ngabe uMiss Bhinca noma uMr Ibhinca iziphi izinto okufanele ukuthi uzenze ukuze uzigcine uyilo muntu oqondile noma uyilo muntu omusha oyisibonelo esihle. All right, ngibala kakhulu mfowethu. Inhle kakhulu. Mobheka support njani ebantwini mfowethu as nawe ube nombono omhle kangaka olekelela umphakathi. Support njani ebantwini? Ngoba bekuyi first annual last year, so this year is the second annual. Sisathi sisabhekile ukuthi kulonyaka kuzoba kangakanani support. Nokho ke last year ike yaba khona ayibanga khona kakhulu i-support kangako engicabanga ukuthi ngoba bekade ingane zalo mhlawumbe bingakangeni kahle ebantwini, kodwa sithemba ukuthi ngoba sesikhuza ibuya kulonyaka kuza ukuthi kube ngconywana ukuthi abantu babone ukuthi uMiss Bhinca uyaphila. All right. Wait, awakugcina nanokuthi ke banithola kanjani abafisa ukuthi ke bangene lo Miss Bhinca and to Mr. akekho nomkakhona. Akekho Mr. kodwa nguMr ngoba ngikhola kumele isithunzi so Mr. Akukho kuningi mangathiwa ngiyagoqa engingakusho nje kakhulu ukuthi ngingamemezela mhlambe kwamanye ama-organizations kanjalo mhlambe nosomabhizinisi abakhona ukuthi mangabe belibona iphupho la Miss Bhinca ukuthi liya kuphi mhlambe belula isandla mhlambe uzoseseka kulokho mhlambe sifisa ukuthi sisekwe kuwo. Sikhona ke lapha kulezo zokuxhumana uMiss Bhinca, siphinde sibe khona lapha ya kwinombolo 068 826 7740 ngiphinde 068 8267740. Sikhona kubona wonke amakhasi nalapha ku-TikTok asinalo la Miss Bhinca but sinayo Nkhosini Media okuyiyona ke exuba izinto eziningi ngoba kuningi esikwenzela umphakathi. Sisebenza njenge-organization kwakufanele kube i-foundation ngona ngoba siyawukhathalela kakhulu umphakathi, kodwa ke angeke ngikubale kube kuningi ngoba namhlanje singu-Miss Bhinca. Nombuso Ntobela, wena mhlawumbe ke bakuthinta kanjani? Bafisa ukuthi mhlambe bakufisela okuhle nabafisa ke mhlambe ukuthi bazi ukuthi kwenzani kwenziwane nabafisa mhlambe ukuthi bakuxhase kuloko okwenzayo ma-sponsor nanokuthi lo mzuzu owodwa nje yipi into mhlambe oyuthi yabona nje ezoshila ukuthi uyafisa ukusiza abantu ney'ngubo yabanika but eyona into ongathi umuntu athi into oyenzayo yini oyidinga kakhulu ongaxhasa ngayo nanokuthi utholakala kanjani ke? Okay, siqala ngitholakala kanjani? Ngitholakala lapha ya. Washeshana ngitholakala. Kubeka kodwa akunankinga. Engathi umnyaka awukavalwa nje. Kubeka. Ngitholakala lapha ya ku TikTok uNombuso ngwaNtobela. Nombuso Ntobela ku TikTok. Yebo, na ku Facebook Nombuso Ntobela. Na ku Instagram uNombuso Ntobela. Kanti inombolo yami yocingo 081 36 88 3. Yebo. Ngiyatholakala lapho umbuzo Uxhaso. Uxhaso ngiyacela Nkosi yami ningixhase bantu bakwethu.
laphayana Nkosi yami Yeah. Kwi-transports mhlawumbe ngifuna ukuya ey'ndaweni eziwukuthi nokuthi kuye kwenzeke njengamanje ethuba buyasebenza and angikwazi ukuya endaweni because mhlambe ngizoshaywa imali yokugibela lapho nalapho ethuba abanayo akakaholi so kusho ukuthi kumele ngiyikhansele indlela. Ibalulekile. Ibalulekile. All right. Like akukaze la khona ngeke ngithi mhlambe baba ngisacela imali ngisacela ukuya endaweni ethe phecelezi. Yeah. Kaze kwenzeka lokho. Ngiyamhlonipha wami baba kakhulu. Good. Ntombazane kababa. Yimi loyo. Yeah. Okunye Nkosi yami ngicela ukuxhaswa ngakho. Yabo njengoba sihamba nje Nkosi yami iy'ndawo ehlukahlukene zimpahla zokugqoka. Nami ezingishiyayo ngiyabapha. Nami ukhona lokho.